inamba baba. Yekele futhi. Sabelo yaphi? Angiyeka wena. Sabelo. Awungiyeke. Shule ngqondo ngeke hambe yedwa. Sabelo. Hey, awungiyeka. Sabelo. It's a life cover worth over 2 million. Sipho uzothola 250,000, Anele 150,000, bese kuthi uZandile 100,000. Akusho ukuthi 1.5 million uthi thina. Ufuna kanjani sakushitheni? Uyamanje ubhuti wakho uzogijima kanjani? Befuna ngenze njani ke mina? Ingathi khona i-misunderstanding ekhona la. Awulistiwe as enye yama-beneficial policy. Ngubani? Wenzani? Oh, bake babhalela. Ngebhadi angikwazi ukudisclose. Ngizolisa ukuthi ngophinde emzini lamthakathi ngikucela. Njalo mase silokhu usho lento uthi angingayi uyangixaka kanjani? Umama engazizwa kanjani mase sithi wena singayi kubo kamngani wakhe? Sesitha sezi manje mangubani? Hayi, ngiyacela. Ungithembisa ngophinde ngiyacela wena. Angilwi nawe. Hey, Sabelo. Awusho unyamalala wayaphike namhlanje kuseni? Hayibo, usubaba wami wena manje siyangikhatha. Cha, ukuthi phela bohamba isikhathi eside thina besikhathazekile kuphela. Ubuyephi? Awufuna uDulasi. Ufuna ukumtshela lo, susa lo doti lo, afake emneni kasisi wami. Ngoba ngazi wathula wathi Sabelo. Sanibonani. Nifunani nala? Hayibo solanda imoto. Uzolanda nemoto kini wena? Obhuti bamike bazoyisebenzisa le moto. Wena usuke emotweni yami. Ukuze sakhe imali kodliwa uJunior. Hayi bo Maxoli. Uxoli. Hayi bo Maxoli. Bazosomathuba pho usashonje nonembeza. Unembeza wani? Into ebangamahlonike la sisi ukuthi lo akasayondli ingane. Akudoka galela uxoli lo ukuthi lo useyahlanya yami ingane kudinga ukuthi yondliwe. Hayi bo Maxoli. Banohlanya uxoli Sabelo. Imali yengane. Uxoli banohlanya. Imali yengane engidinga kuwena. Imali yengane engidinga. Khombisa uhlanya. Wena yini inkinga? Guys, ukhona kodwa sekhulumile noma? Ay, yazi uma noma azangifonela. Nami futhi. Hayi ngeke kodwa guys, mina ngabe sebuyile manje uma angicabanga ukuthi lapha simfonele simcheck ukuthi yonke into ihamba kahle yini. Ya. Masasitshela nanokuthi sinama million amangaka ebank. Hayi kodwa bafetha. Uma mhlawumbe simshayisele ngomoya. Mhlawumbe utholile imali wahamba uzenzile imassage. Cabanga kanjalo? Ya, nami ngingenza njalo. Thola imali enkulu kabi. Ngeke ngazi phela siphela 3 hours wonke manje uma akafoni akenzi lutho akasithindi akufani nje nayo. Hawa mama. Awusafoni ngani ma? Baba thela. Wema. Uhambe kanjani? Ma basitshelela ukuthi sinamali lapha ebank. Guys, yazi ngipheso ikhanda kanjani? Angikwazi ngisho ukukhuluma. Okay, ngizokutholela amanzi namaphilisi uzoba right yezwa ma? Ngifuna amaphilisi ukuthi ngibheke juice. Uzoba right Guys, ngizothola ijuice, it's fine. Hey, no Sabelo wena. Sabelo. Oh. Yini? Hayi. Yini kwenzenjani?
Qonkoma. Singangena sivukile kodwa. Ngenani? Hawe. Sikwenzele breakfast ngoba sazulala ungadlanga izolo khona uzodlala. Ngiyabonga nkani sami. Ngiyabonga. Wema. Alright? Phela izolo she sikhathazekile ngawe. Kwangaze ubukhala nje futhi ma. Hayi manje simama bengakhali. Uyambona unenyembezi enjabulo. Angithi mama. Ima kanti kuhamba kanjani kwi-meeting yakho izolo? Ugcina ungasixoxelanga. Yebo mama. Ingimangazile kakhulu. Mangazile. Ubumangazi igidi zamarandi lezi kuthiwa sizoyithola because ngiyafuna ukuqamba manga mina sengijahile ukuthola ikamera lami elikhulu eline-queen size bed elithi mina plus nobuso bakho buzobe bungekho phambi kobuso bakho. Hayi kahle sisi. Kumele kube khona umuntu othola ikamera elikhulu yimina. Hayi wena. Kanjani manje because mina ngasho kuqala ngathi ngifuna ikamera elikhulu. Cha sisi mina omdala. Guys, angifundi ukuyingena indaba la. Mina nje mangayithola a new gaming setup mama. Yabona mangayithola we. No guys Guys, mina ngingayithola ikamera lami elikhulu. Sisayibona elisana imoya. Sanifuna ukubhubhudla imali njalo. Kumele siqale senze ini? I-Thanksgiving for baba ukuthi kube idlozi elihle before. Hayi uqiniseke lapho. Yeah. Baba impela ube idlozi elihle. Yes. Wena manje uma ufuna ukuthi nje edushukele lapha ungitshele, ufuna edubisi ungitshele yonke into nje mina. Lokho nje. Ngithima nje ngespeed ngikwenzele. Yeah. Okay. Cause si rich. Sithando sami. Wasibambela. Yazi sithando sami ngiyazi ukuthi uxola usukela inyoka idlalela emgodini. Hawu kodwa sangaze bajahlo ngemvubu kanje ya. Yabo shola impela into isiyangikhathaza ngempela ngoba shuthi iqala ukuba ingozi. Awusazi ukuthi ulindele nawe usazi thina ezokwenzeka. Komina impela usalo simthola usizo ngoba hayi yabona into izophuma esandleni izongalawuleki. Manje uqonda ukuthini ngalokho? Usuzofonela umndeni wakwaDom. Cha, shukela. Labo bantu basafana nabantu abafile kumina. Ubhuti wami kumele ngimise kudokotela. Hayi, ngifisela inhlanhla ke lapho ngoba mina nawe siyazi usangeza vume nje ukuthi aye esibhedlela. Bani esibhedlela manje? Lokwatsha. Hayi, udadewenu la ushawa ikhanda nje likhuphuka la ngomqala emva lamahlakahlaka la wenzeka izolo. Hey, ukunzoleni izolo phosisa ngekhanda masese. Awu, usakhumbulini? Bengikhumbula izolo nje uxona lezi imfene zakubo. Bengibhedela la bethi bazofuna imoto yami. Ucabanga nje qanisa baningi imoto yami mina. Hayibo. Masese. Unjani? Lutho. Hayi nokwatsha ngicabanga ukuthi nje phela usathukile emva lamahla kahle usukela labafana bakaXoli ngemvubu. Yawuthuka nje. Ubani usukela abafana bakaXoli ngemvubu? Angithi uyibona inkinga la ikhona Sabelo. Sabelo udinga usizo. Udinga usizo awukwazi ukhohlisa into ezibaleke kanjena. Mina Masisi. Wena udinga usizo Sabelo. Hayi bazaluka. Mina bengihupha noSiphola mina. Abantu ehlezi bengihupha la kwemina bale ngibahupha ngemvubu. Hayi msondlala ngami. Nje ngidinga usizo lani longidingayo. Ayo. Futhi ngicela ungiphezela kudokotela. Nongilathi ngihlambe kuqala. Ngizokuphelezela. Ukahle. Fanele usondele la. Wahle Masisi. Hayi, ulight. Yazorethi usehlule ukuba nje idlozi elihle. Usamkhulu ukuthi ngisho seyidlozi uRethi. Iqiniso ukuthi ingempela ngempela ingwe washintsha amabalayo.
Sara mfethu 17 years ngihlala nalo muntu. Ngilala naye njalo. Kodwa angazi kwakwazi ukuthi unepholisa kangitsheli lutho. Uzongikhipha kodwa kuyona. Uma ngicabanga nje seze ukuthi usumzalile ingane ezinhle kangaka. Shaka ney'ngane ngiyayibona ney'ngane. Mina kade ngimenzele yonke into uGumede. Uyazi nawe. Ukudla imina. Ngiyamashela bengimashela. Umuzi kowami. Uzongibonga kanje. Manje ngicabanga sese uba nama-beneficiary la. Kabuye kuboba. Siyazi sonke. Imfivili zakhe. Ama-twins kaMadumbe. Kodwa-ke kulungile. Nibona ukuthi lento ayenzile yayilungile kulungile. It's fine. Wesabelo wena. Wesabelo duma uvula nomnyango. Thembi Sabelo. Wesabelo wena ngiyazi ukhona la ngaphakathi. Buke ngathi akho umuntu kodwa la ekhaya. Besibuyi. Lutho nayi nefoni yakhe ekhaya. Unade wabona ivela amaphoyisa nje lo wakhetha ukuthi akaqasha. Wesabelo wena uvula lo mnyango ongenzi slim. Sabelo. Wesabelo wena. Wesabelo baba ngabe uvula lo mnyango. Ngiyakutshela mfana le maphoyisa azawubhidliza lo mnyango. Ngiyakutshela vula. Hayibo. Phoyisa, ngabe kunenkinga yini? Mina ngoma ngubani ngikhona la ngomakhelwane wakhona la ekhaya. Cha mangobani. Yabona njengamanje. Solanda usabelo lo mgulukudu lo. Hayi ngibone ehamba noThembi nalo mfana walapha kaSibisi. Emva kwesikhathi singangehora nje. Hayi shuthi ubungaboni usabelo. Usabelo ukhola la ngaphakathi ucingo lakhe liyakhala. Shuthi nje wena ubuzibonela ushukela noThembi. Uyabaleka nje kuphela. Ucingo lila ngaphakathi. Hayi ifona yakhe yakhala cabanga. Wesabelo wena. Oh. Awuze la. Yini? Lalela. Awutshele lamaphoyisa ahambe la. Ngoba le phone ibalekile. Sofanele sithole le phone. Yona ngasenzela umcebo. Lalela ngeke uze kusisa ukuboshwa kaSabelo. Ngeke kuze kusinikeze 100,000 kodwa iphone izosinikeza. Isenjalo 100,000. 100,000 qosha amaphoyisa. Awahambe. Ngabe unolwazi yindaba ola namhlanje? Mnumzane Duma. Ngokudadewethu aphile. Awusho dadewethu isimo sakhe sicenga leyo ndlela. Cha Mr Duma. Udadewenu uMqhamana akanankinga. Phokungani uDodo kusefuna ukukhuluma nami. Empeleni uThembi unesiqiniseko sokuthi uwena onenkinga. Mina Dokotela angazi noma mhlawumbe ucanisa umdlalo into. Usisoma kaphilile nizongithetha usisoma ukuthi mina ongaphilile impilo kadadewethu lokhuluma ngayo. Mhlawumbe senze kanje mnumzane Duma. Yindaba ucabanga ukuthi usisi wakho yena ungaphilile? Ngazambela dokotela. Noma mhlasimbe lento ukuthi khona umncintiswano sawungenela. Okumele khona sisayine umthandeni. Wagcina ngenzakalanga uma wengane yami wafika wamosha yonke into lapha ngenxa yenkinga zethu. Mhlasimbe Dokotela mhlasimbe isona sizathu lesi senza umama ukuthi ahambe. Angabambi incoza mama udinelwe. Cha. Mnumzane Duma. Akusona isizathu sokuhamba kwama wakho. Wazi kanjani lokho? Uthi ngani uthembisile kwena? Lutho. Mhlambe umnumzane Duma akangitshela ukuthi mhlawumbe umhlaka bani namhlanje. Dokotela umhlaka bani? Mhla 2 May. Cha. Mnumzane Duma. Umhlaka 28 May 2026 namhlanje.
Yini kahle kahle ningibizelwe yona lapha? Noma nifuna ukudlala ngomqondo wami. Ufuna uzodlala ngomqondo wami dokotela. Ngcono ngeke ngihambe ngoba ngathi uyazi ngithi ngiyahamba dokotela. Uma wakho uhambe ngomhla ka-28 April 2025 emhlabeni. Uthini wena? Yobe mnumzane. Ngizawuthi wazakuyobe wena. Kuma ngomama uthi mama ufile. Wenze njani? Ukhona umama. Sabela mzana. Ukhona yini manje? Yini wena? Sabela uthi mama ufile. Yini manje? Sabela uthi mama ufile wena. Hey wena Sabela. Sabela, masisi yambona manje. Yambona udokotela wakho lo. Uthi mama usefile. Ukhona umncabeni kamama wena. Ngiyakuzwa Sabela. Uzomele simcommittee. Cha dokotela, cha. Cha ubhuti amakahlanye udidekile nje kuphela kahlanye. Sisatshela ngeke. Sisumoya. Nasala ngikhathela mshovele ingane lo. Zoqeda wonke lo 1.5 million manje. Hayi sis. Hayi ntombi. Sara, anginawo amandla ngikhathele akusenzeki lutho. Sengiright. Ngeke ntombi. Awukwazi phela ukuba njena wena fanele uqine manje. Ilwa konke okungokwakho kubuyele kwena. Hayibo. Unengane zo3 esadinga wena ntombi. Umi ngiphuzela amanzi. Nkosi. Qina ntombi, qina nje. Lezi ngane ziyadinga. Ngubana yenzeki lento. Kube yasama. Yazini, cophelela lapho. Akufanele labantu. Fanele masingena phakathi, sithathe le phone, bese siyaphuma sebaleka. Ngoba kufanele basitholele. Yenza. Sama. Yazama. Okay. Aso. Kade khala la phone. Okay. Ngicela ubuke. Le phone kaThemba kuyona kaSabelo. Sasimosha isikhathi sethu. Naso, indaba ezimnandi ke lezi. Uyabona ke sevelelwe imana ke vele esibini. Ifoni kaThembi iyona engenzeka ukuthi nemali kakhulu udlule kaSabelo. Ya. Angubani ngeke. Angeke ngize ngikwazi. uThembi usengisize izintweni eziningi angikwazi ukuthi ngigebengu uThembi. Indaba yakho ke leyo. Letha la mina ngizokwazi ukuthi ngithathe yonke le mali engenaphakathi. Angubani? Kulungile. Naso-ke. Sama. Singase sibanjwe. Isimo engicabanga ukuthi ubhekene naso njengamanje umnumzane uDuma i-psychological amnesia. Okuhlobo lwe-psychological defense mechanism. La ingqondo ivaleka khona ukuze izokwazi ukuvimba wonke ama-traumas ahlasela ngamandla angabekezeleki. Manje bhuti wami lonto leyo singayilapha kanjani? Kuzomele simcommittee. Bhuti wami Nkosi yami, bhuti wami anganoma ungizwa ngisho ngathi bhuti wami ngingize ngimshiye la. Ngihamba naye. Ngizomnikeza ama-prescriptions. Kepha ngiyanixwayisa. Nidlala ngegeja kuzeliwe. Usisi yakho. Hayibo. Indaba manje. Decline manje. Kwenzakalani? Hayi, ngicabanga ukuthi ikhathi la mina inkinga ngifuna ukubheka la efonini. Awu, shokolazi ibona ifoni yami? Kulengo, ungasikhathazi nkosikazi. Uzokhokha mina. Khohle ekhaya. Angizokhokha ungasabi. Uthe imali lapha.